ke babule makhaya bengwane TV njengamanje maphi lapho khona bona na ke TV yakho iBucket TV yoduma ebizwa kuthiwa iNgwane TV kanti ke lo ohlezi naye njengamanje ke yona ke host yakho uTK ke insizwa erangwane ke sibiziwe ke singalanga ke bakithi la emndenini ke wakwaNkosi entuzuma F lapho ke kunenkonzo khona ke yesikhumbuzo nesokuvula kwetshe ke lakhe ke bakithi ke umfowethu wala ekhaya ekuthiwa ke uthula sizwe inkosi okwamanje ke mbona ekhaya wasingena ngaphakathi sibona umsebenzi njani before singena ngaphakathi khombiziseke mbona ekhaya ukuthi our social media handles lapha na YouTube, TikTok, Instagram, kanti na TikTok ungashaka uje iNgwane TV kanti ngifuna ukusifonela sifike nokuyakha indawo ngasine number ethi 0849854195 ngiphi number 0849854195 yona ke number wasitha kuyona kanti enye ithi ke 0725999602 kwamanje ke mbona ekhaya sinje sisishele kancane sibone ukuthi ngaphansi kwenzakalani ke mbukele ekhaya papa kwamanje siyabuya ke siyokhombisa kwamanje siyabonga Geya ungesabi ungesabingi dawe siphinde sinibingeleke babule emakhaya ukuthi la sibuka njengamanje ade ngisho nje ekseni ke bakithi ukuthi ke sise entuzuma ke ka F emndenini ke wakaNkosi enkonzweni ke isikhumbuzo ke sakhe neumbula kwetshe likathula sizwe ke inkosi njengamanje ke silana ke bakithi ke emathuneni la khona kuzovula khona ke intombula khona ithuna lakhe ke bakithi emakhaya okwamanje asinje sithi nje shelele kancane sibone ukuthi benza njani khona ke lapha ke emathuneni siyabonga kakhulu nawe baba inkosi yethu asibe nawe baba asibe nawe baba inkosi yethu ngoba ningami ngokuhlukana ngoba masenicula ngizoswela ingculele into engayiyo ngona manje ngamaxesha wonke ngithathele lithuba uphinde ngubingelele umndeni wakaNkosi nezihlobo zakhona zonke ngibingelele ubaba mfundisi uZondi nalo lonke ibandla egameni elihle lengifelo uJesu Kristu amen ake singene nje kule nkonzo kwabaphethe amaculo siye lapha u339 isheshe imihla yami ngamandla andizayo ingesho kuyo imaqha ngoba ngudlula ngiqalela ke lelo culo u339 isheshe
njengoba sila kubalekile ukuthi sikhulekeni sonke ngoba engikwaziyo njengoba kuzombulwa lelitshe khona okufanele kusuke emndenini akuyokusuka ke ngaphandle ukuthi sikhuleke uthi naloko bekusasele ngoba ukusuka kothandiweyo kini uhlale njalo kunaleso silonda kodwa namuhla sizonxusa ukuthi kuwo konke okwenzekile manje make kusuke kufike injabulo sazi ukuthi ngelinye ilanga nayo uyovuka njengabo bonke abantu eseyawubona inkosi yakhe sizwa ukuthi siye nje emkhulekweni sonke bathandekayo uzomoya oyingcwele likamoya oyingcwele namanje lapho kulungcwele endaweni olungileyo ilapho baba sabeka khona ithambo manje kuze kube phakathi naphakathi amen namhlanje siyabonga ubabusisile wabapha amandla okuthi benze lo mcimbi beliswethu onamandla ziningi indlela abafisayo ukwenza kodwa abanawo amandla sisenkingeni yokuphikisana abanye abantu bathi awukwenziwelani lokho abantu bekhona ngoba kwelinkathi siphikisana ngenxa yokungakhulu omunye emile lapha ebukela athi benzani abafileyo na ngoba abafileyo abaselutho kubo kepha thina ngokuqonda nokwazi asoze futhi abaliba ngoba uma ungayazi imvelaphi yakho awuzazi kwa wena ukwazi uNkulunkulu ungazazi wena uqobo lwakho nemvelaphi yakho uzomkhonza kanjani yena ongamazi ongakazi umbona uhluleka ukwazisa umuntu oke wambona izwi lapha kwabaseKorinte bokuqala isahluko 15 ukuvuka kwabafileyo okubhalwe ngamagama agamile kwabaphethe amabhayibheli 1089 ikhasi abaseKorinte bokuqala isahluko 15 okubhalwe ngokugqamile ukuvuka kwabafileyo ngizocela ukuyifundela ukuze sikwazi ukushesha singaze sinethe sizoya ke ngizoqala lapha ya amavesi engizoqala kuwo ngiqala lapha ya kuverse 20 21 and 22 lapho okufundeka khona kanje kepha kalokhu uKristu uvusiwe kwabafileyo engulibo lwabeleleyo ngokuba lokhu ukufa kweza ngumuntu ukuvuka kwabafileyo nakho kweza ngumuntu ngokuba njenganalokhu kuAdam bonke bayafa ngokunjalo futhi kuKristu bonke bayakuphiliswa abese zothi uverse 35 athi kepha omunye uyakuthi abafileyo bavuswa kanjani na beza benamzimba muni na wena ungaqondile lokho okuhlwanyelwayo wena akutholi ukuphila ungafanga bese ngiza lapha kwelokugcina ku3 lapha ya ku44 kuhlwanyelwa kungumzimba wemvelo kuvuswa kungumzimba womoya uma ukhona umzimba wemvelo ukhona futhi nomzimba womoya amina yomunye Your wings were ready, my heart was not. Lala ngoxolo,
Mabuti Masishaba. iculo lokubusisa umnikelo 190 lapha ya wenkosi yethu uJesu Kristu usisa baba naku umnikelo phuma kubantwana bakho enhlizweni ezimhlophe phinde baba ubusise baba lo muzi esiphizo kwawo moyo ingcwele manje kuze kube phakade amen amen masuka la siphindela ekhaya yoqhubeka nenkonzo besishiye siyiqalile ngithi niyakhumbula siyivalanga ngoba sizoza la iyovalwa seyivalwa ngofike ekhaya
Baba mlondoloze wena umijalo Baba mlondoloze wena umijalo. Angibingelele wonke umuntu okhona ngiphinde ngibonge kodwa ngicela ukubingelela kakhulukazi umndeni wakwaNkosi ngibingelele umndeni wakaNtsele bese ngibingelela abefundisi nomphakathi nabangani ababe nathi kulesikhathi samanje sibonge ukuthi babe nathi ebuhlungwini babe nathi ekutheni ukuthi celebrate impilo yomshana kuyinjabulo ke nokho ukuthi sibe nani sizobungaza impilo yomshana sizawusuka-ke sibuyele ey'ntweni zokuhamba sibuyele nekhaya kwaNkosi bathandekayo. Hambile ngikhathele ngithwele ngiyasindwa ngizakuwe wena uthema ngize kuwe nemithwalo yami baba wena uyangiphumuza nawe Pare amele Cha. Thina isekhaya. Wonke mase wena. Malume uthi uyangibona. Hayi malume. awucabange ukube bengingekho bezoshiya bana Yo. Wakhona le. Yavele yaphephuka lento kwayinqaba. Siyenze.
emakhaya siphinde sinibingelele babule emakhaya njengamanje inkumbulisise la osibukela njengamanje sithe sisentuzuma-ke bakithi kwa-F-ke emzini kaNkosi la sibizwa khona-ke bakithi kuwena-ke inkonzo esikhumbuzo noma umbulokweche lakhe uthula sizwe Nkosi. Njengamanje-ke sinake wathi noma ubaba wami la eseduzane nami esihlezi naye njengamanje saqona sawubona baba njani? Sawubona kunjani? Siyaphila kakhulu baba sicela nje mhlawumbe masibuyisive sencane ubingelela babule emakhaya bese asichaza ukuthi ubaba wami ungubani mhlawumbe kanjani uhlobele kanjani nanomfuthu esihlale ngayo uthula sizwe mhlawumbe kunjani. Ngixolise ngokuthi izwi libe phansi ngibingelele igama lami nguSumuzo kaNkosi. Lo esingaye namhlanje uthula sizwe umshana wami mina ngumalume wakhe omdala umshana siphilile impilo naye ehlonipha ekhonze umndeni ukuhamba kwakhe usilimazile kakhulu kepha namhlanje siyajabula ukuthi we are here to celebrate his life. Uthula sizwe umuntu onenhlonipho enenhlobeko bengayifuni into engakho right empilweni. Imndeni siyazi ukuthi imndeni iba nakho lokho ukuthi imndeni kube nokuqhakazeka kodwa yena isikhathi esiningi wase-icebreaker ukuhamba kwakhe kuphela kulimazile kodwa usilima kushiye i-void empilweni. Gcina lapho nje mhlawumbe sengaba khona ukubuza kwakho ukuthi uqhubekele ungaqhubeka ngoba sizoyichaza ukuthi umuntu kanjani kanjani kusho ngayo mhlawumbe uthini-ke mhlawumbe ukuphela kwakho njengoba uqala ukuthola inkonzo noma ngisukela namhlanje njengoba sikuyazi simaphethekele ukuthini khona ubonga uyijabule ukuthi at least kufanele ihambe kahle. No, ngathi finally sesifikile siyitholile i-closure noma kungelula ukuhamba komuntu siyayithola i-closure ey'nhliziyweni zethu akulula ukuthi kodwa ngicabanga ukuthi namhlanje siyayithola i-closure ngoba sesiyenzile nesiko ngoba nathi ngokwesiko lesintu isithina sakamaswati sinabo Nkosi thina sinabo sidlula ibaba osamngithi sinembovakalake so ngithi umshana la akhona aze asikhonzele khona asikhonzele ukuthi nathi njengoba sisitay sibagadile sizothola ithuba nathi siyazi ukumbani cabanga ukuthi phambili yena bese ekusho ukuthi umshana siyazithanda konke esiphilile nabo kunekhetho kodwa-ke namhlanje iy'nhliziyo ziyathola ngoba sesikwenzile umbule ekhaya njengamanje ngiyathemba ukuthi njengoba ukucela lapho ukhona njengamanje sinayo iplanethi nemiphiwo yokuthi kahle kahle sihlangene ngomuntu kanjani ebe ubani bephila kanjani nabantu ngoba phela sithi isiZulu noma isisha noma isintu isiZulu sithi umuntu ngabantu nibonile ugcwele nganani kuyaphithizela kugcwele ngala ubhekufuna umfana nale phezulu futhi etendeni phezulu abantu bagcwele umphakathi ukhona okukhomba khona ukuthi uthula sizwe Nkosi ebe umuntu abantu ephile nabantu so ezinye izinto bakithi umsebenzi umuntu uyamlandela sibonile-ke la ekhaya kaNkosi ukuthi impela ngempela umuntu umsebenzi uyamlandela. Siyabonga kakhulu kule makhaya njengethuba ukhumbusiseke bakithi ukuthi ofuna walo ufuna nalo ekhaya ubukelele i-TV yakho ne-TV kanti-ke YouTube channel no-TikTok no-Facebook nje i-Ingoni TV ofuna usibona sifele kuyakho indawo sifele inambela ethi-ke 0849854195 ngiphi inamba 0849854195 kanti i-email yona ithi ingonitv.sp@gmail.com okwamanje akisimdedele malume ngoba naye ney'nsizwa zimlindile ngalelo usabhizi okwamanje sithi nje babone kwamanje abone emakhaya siphinde siqhubeke siqhubeke. Bazalwane ngicela le nkonzo encane-ke yomama bona bazobona ukuthi benze njani. Angibaboni-ke bona abakhona Eka
bafowethu. Hayi kulungile bafowethu. Ngiyayivuma. Hayi ngiyayivuma bafowethu. Ngiswele imlomo ezinkulungwane. Kuphela inyembezi. Khona ngaphakathi ubhlungu. Kodwa ke nokho ngiyazi ukuthi mase kulomhlaba ngelinye ilanga sizohamba. Sizodlula. Ngibonga angiphezi enikwenze kumina, ningagcini kumina kuphela. Nakomunye umuntu nikwenze futhi. Ningathi ngoba ikwaNkosi. Senza ngoba kukwaNkosi. Nakomunye umuzi nikwenze bafowethu. Inkosi inibusise nonke. Amen. Ngiyabonga. Amen. Ngicela mhlale phansi. Oshose kahle sama VIP.
Sangibhele kabuyeke bebule Makhabe ngone TV kanti ke njengamanje sengithiya ngilaleke nawe mama ngeduzane nami mama sabona sabulelo. Yebo ngiyavuma khehla. Ninjani kodwa? Hayi siphilile mkhulu. Hawu siyaphila singami mhlawumbe phela ubukela bebule Makhabe ngone TV bese isichaza ukuthi mama umama ubani mhlawumbe ungubani la ekhaya mhlawumbe nokuthi lesihlangene ngayo namhlanje. Oh, umama uNkosi lona. Gogo kaThula Sizwe. Oh, unkosikazi wakhe. Umyeni wami uThula Sizwe. Umyeni wami impela engibhlungu ngohlelo lwesimangaliso okungavuma ukudlula lutho futhi. Ngiyazama ukuthi ngiyadlulisa kodwa akuvumi. Kodwa ngiyethemba uNkulunkulu uzongisiza kuzodlula. Kusika kafishane mhlawumbe yena ke umfowethu Thula Sizwe ube umuntu kanjani nje mhlawumbe njengomyeni wakho. Umyeni wami wenze konke okwenziwa yingane kodwa into ebalekile kumyeni wami inhlonipho abenayo uthando abenalo konke abekwenza ubethufisa kugogo emtshela ugogo usezoqhubeka futhi nokwenza konke ukuthi impilo iqhubeke iye phambili. Okay. Ngoba emakhaya simthethele ugogo simthathe nje nathi impela simthethela simthatha ekubhizi lapha kuna ngokwami sema ukuthi sicela nje noma ubhizi kodwa wasisinika ijaji family siqalumane bavuka emakhaya ngivumeleni simthethele ngibonga kakhulu bafana bami ngibawaza nabantu abakhona abaningi ngaloluhlobo lwesimangaliso okukhombisa ukuthi lo muntu owahamba emhlabeni kwakuwumuntu wabantu. Ngiyabonga ngoba siyabonga kakhulu ngathi uNkulunkulu abe nawe ufunde nje ukuthi mani ngikhulekile sibone ukuthi into wasejoyini kodwa uNkulunkulu uzosiza sengiphendele ngabeke nabo naye udadewethu kule emakhaya njengamanje-ke njani kwakhe siyaphila kakhulu mhlawumbe phela ubukele labo kule emakhaya bengona TV besasichaza udadewethu ukuthi ubani. Ngiyabingelela nonke ngibingelela bonke abantu ababukayo hayi igama lami nguNtokozo Sibongo wami kodwa bangazi ngelaswahla igama lami leli ngaliqanjwe yena sibonile lapha futhi sikaza ngemvumo ethi awoza la sondela la futhi betha ngemvumo bangasibina that is daughter. Okay, all right, okay. Yeah, but igama lami ngokade sengisho uswahla ngaliqanjwe yena nguma wengane zakhe eziyithulwandile nowami umshoni babonela lapha phezulu sithanda ngesikhathi eside ubuhlungu uthakasekho siyazama ukuthi impilo kubeke kube ngcono akulula yale ngawe nje mina nje since lesikhathana esifishane nje ngibukile vele kuyothanda leni ngazi isikhathi esinzima and uthanda leni phezulu lesimanga uthini khona I don't want to lie. Umngani ngoba wenzakho ubuzwe sakho ayo indlela nje njengoba usho nje ube yikho konke kumina ayikho into bengayenzi nayo ukudansa ukuhlala ndawonye ukukhulisa izingane zethu umndeni njengoba ubona umndeni wakho indlela abangisetha ngayo yonke into besiyenza ndawonye namanje ngibona ukuthi impilo yami ngayi ngaphandle kwakho bathi-ke ngoba phela ukhona umndeni bangisingethe kuyaqhubeka bathi kunzima I don't wanna lie kunzima no kodwa wena futhi kuyona ukuthandaza nokusiza kakhulu kodwa lena ngoma ukuthi ngoba awushintshi lapho ngibawile sports I can't sing but sesidlule ngomuningi nawe ngibonga ukuthi awushintshi noma kutheni wena uhlezi nami laba verses yes so ngibonisa la ngoma ingoma nje bikakhulu that was our song kakhulu yes ngoma futhi yazi aqonda nithana no2 futhi ine message eshoyo yabo so sabo kakhulu ngededewethu ngakusiza kakhulu bakithi akusiza and mhlawumbe sangaya wethu amanje mhlawumbe ngenza lo uthi uhamba kodwa manje ebesaphila ehamba kuwe ngelothi phela iphondeni lempilo kakhulu asike siyamthemba ukuthi usiza indlela iqhubeke phambili nabantwana futhi bakhulu kodwa okuhle isibunga ukuthi ukushiye ney'thombe khona into esifana nayo sibonile sifana kakhulu ngathi naye-ke at least ngoba ushiyile photocopy yakhe uzoza kududuzeka nje lokhu ubukela yona umuntu ngiyamzala umuntu
Sakuvuma singeze zikho kakhulu sabona kule makhaya njengamanje ke dadewethu uSwahla lo kade sikhuluma naye uma wengane zakhe sabo wona sazophinde sihambe sokhama asihlaleni ngalana uzokhala khombo sokhalo yasisikhulu usakshi hayi ngeke la uzohlala la eduze mina uzohlala nobayisango Oh, eu acho melhor para pants. Pants. Você vai nisso para tabezar. Segune muito morreu
Ndiku